Baba siya Kubonga kothando lwakho sathengwa Sihleli kahle nje thina sizophuma kanje. Sihleli kahle. Khuluma futhi nenzani? Sihleli kahle. Nihleli kahle. Nenzani njengoba nihleli kahle la? Nihleli kahle nemenzani? Siyadla. Nenzani? Sidla ukudla salethelwa khona. Awuphinde nenzani? Sidla ukudla salethelwa khona. Nidla ukudla. Nibangaki? Nithi nibangaki? Nibangaki? Mina nomkami. Oh, eh, eh, eh. Awuphinde nisenabanani? Khona nengane. Nisenabanani? Uye nomkakhe bahlele emzimbeni womuntu oyedwa. Indoda nomfazi bahlele emzimbeni womuntu oyedwa. Indoda nomfazi bathakatha boyi-two. Nina nisibhekile emakhaya. I repeat again. Grab a glass of water as we are going to pray with you. Don't go away. I will pray for that water. After praying for that water, wena osibheke ekhaya. Lamanzi azayiletha impilisi. After come to church. Uzongitshela ukuthi kwenzekeni. Lolani isandla senu kulaba abahleli emzimbeni. Niyaphuma la kwenu. Ngithi niyaphuma la kwenu. Niyaphuma la kwenu. Sisendlini nje. Angizwa. Sisendlini. Khiphani inhloseni lapha endlini. Sisendlini. Angizwa. Hayi. Khipha. Sebenza thina. Hayi. Hayi wena ma. Siyasebenza. Hayi. Nisebenza. Sihlele enganeni. Nihlele naseyinganeni. Siyaphupha siyayiyona yonke. Besenza ningane. Silala nazo. Mfana ntombazane kuyafana. Bahlele endlini ingane ziyaphupha balala nazo. Engane ngaphinde nibuye lapho. Asuyidla. Ah, kude la sisuka khona nje. Ay, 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 ay. Uyobheka njani indlela sima? Lungile. Ngaphinde nibuye. Shelo Jesu sakhe. Shesha nami. Out. Akamseni. Wahamba noba lo mama lo mama luhlupheke kakhulu emhlabeni lo. Lo lo uhlupheke kakhulu. Ya phakamiseni. Uhamba nawo sisi. Nisuka phi naye? Sisuka naye emakhaya. Emakhaya kuphi? Yebo, eMzumbe. Nisuka Yebo. eQopho. Yebo. Uhlushwa yini? Ayi kuningi nje okumhluphayo nje ngathi ayingeke ngicela sihambe naye size la esontweni ngoba vele mina ngisonta lana. Umqelile. Yebo. Hlupheka kakhulu mama lo. Kwengazalo umuntu ozinkulu kabi lo. Lolani isandla senu sizomkhipha ukhambeni. Niyam niyam uyabuya noma akabuyi? Ngithi uyabuya. Akabuyele emsebeni. Buyiseni. Lolani isandla senu kuye. Ngithi akabuye. Ngithi akabuye. Uyabuya noma akabuyi? Ngithi uyabuya. Ningaphindi nibuye kule ngane. Niswidle. Ngithi ningaphindi. Ningaphindi nibuye. Valelisi. Senamihla. Mteteleni kuphume le nyoka. Mteteleni kuphume le nyoka. Nanso. Ayiphume. Gijima namanzi. Mteteleni kuphume le nyoka. Nanso. Ayiphume. Faka imic. Amanzi. Thank you Jesus. She is free. Phakamiseni. Nina nonke nisestage wozani kimi. Konke kwavela ngaye. Woza mama. Othandiwe. Namhlanje nguhlambululile kumaphupho amabi. Woza. Hlanjululiwe kulamaphupho amabi ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Asibuyeleni kulabasemakhaya lulani izandla. Father we bless lamanzi siyawabusisa bawakhe empompini emakhaya. Abanye bawakhe emabhaketini, abanye bawaphe bawakhe ezipakupakwini zabo. Ngiyawabusisa lamanzi, bazawaphuza abangasebenzi bazosebenza, bazawaphuza abagulako bazophila, bazawaphuza lamaphupho ama bazoshabalala emakhaya. Phuzani lamanzi njengamanje, salula izandla zethu, waphuze ngokushesha, waphuze futhi uyaphila lapha ekhaya, waphuze futhi uyakhululeka lapha ekhaya, waphuze futhi ziyavuleka izinto right now. Nina nonke nisibukele emakhaya, fona khona manje, khona khona manje. Na uqeda kuphuza lamanzi, just fona khona manje, umthandazo uqhubeke nasefonini. Fona khona manje, umthandazo uqhubeke nasefonini. Usheshe wenze sure ukuthi uba nami la ngesonto, ngesonto uba nami, ngizokuthinta ngesandla. God bless you. Anithi amen.